kuthiwa yimpi yayibona. Ngisacela wonke umndeni wala ekhaya wakwaDlamini sisakhuluma lento kuthiwa yimpi. Kodwa nisebenza la inkomo yena emhlophe neyibona. Nasi yana nje inkomo yena bafowethu. Isekhaya la bafowethu. Isekhaya abafowethu. Ngicela nibe abala ekhaya abafowethu. Nibe happy as much as you can. Nibe happy bafowethu nikhululeke ngayo yonke into bafowethu. Nje parola izibonile. Khona ibhubesi. Hawu khona ibhubesi lekela giya la phansi lavukela la phansi lavukela la. Baqabile bangibambile ngithi ngiyayo uthi umnyuka. Bethi ufuna ukukhuphuka. Bethi ufuna ukukhuphuka nawe. Yabonga. Wena utshela ukuthi wangithatha kancane bengonyuka ngikubuka la. Ndobuya selifana naye ngishilo. Khululekani bafowethu nje yibani happy ngicela nisebenzele inkomo ifunele kwesinye zojoyine ezinye.